Hawu madoda, sanibonani nginibingelele iy'ngane zakwethu. Hawu, seku-official noma sekusemthethweni ukuthi i-Chiefs ngeke isayiwina i-league. Sebeyikhiphile, ikhishwa yiMamelodi Sundowns. Okungeyindaba engezinhle nje bafowethu ukuthi asisekho kwi-Race League, okukhomba ukuthi noma i-Sundowns ingawadliwa wonke amagemu esele nawo, thina sawina wonke esele nawo. Akusenzi mehluko, akusenzi mehluko, sesiphumile kwi-Race League. Ya, sesiphumile kwi-Race League, okusho ukuthi umuntu osesene-chance ye-league umuntu owunamba one kuze kufike kunamba four, ya, namba four. Yibo abantu abasene-chance yokuwina i-league. Uma kuthiwa i-Sundowns kuyenzeka iwadliwa wonke. Ya, yibo kuphela abantu abasene-chance yokuwina i-league. Thina nje siyikhosi from number eight kuya phansi sesiphumile kwi-Race League. I-sport esesingadlalela ukuba unamba two kuphela. Kwaba indaba ezimbi-ke lezi, kwaba indaba ezimbi. Kusasele nje amagemu amangaka sesaphuma kwi-league noma sesiphumile kwi-league. Indaba engezinhle, kodwa-ke ayikho into esizoyenza makhosi, sisabhilda thina. Into eyomele yenziwe i-Chiefs-ke kulo mdlalo esizowudlala ne-Sundowns ngo-12 ukuthi ikhiphe i-Sundowns kwi-Nedbank Cup quarter final, kwi-semi-final seyikhiphe. Yindlela esizoyiduduza ngayo singamakhosi ukuthi i-Sundowns sayikhipha, of which ngeke kuhlule phela lokho ngoba uma ubheka i-last game sasidlala nayo i-Sundowns, igame eyatshengisa ukuthi i-Sundowns ayisasishaya, ayizange ishaya kakhulu nge-ball position leya game leyana. Yasidla yona negoli elalilihle kakhulu elashaya uRibeiro, kodwa elabuya ngathi i-offside. Kodwa nje akushintshi-ke ukuthi yasidla, ya, yasidla. So eish bafowethu, yiyo-ke igame esingabuyisa ngayo amathemba ethu, esingabuyisa ngayo amathemba ethu ngeyi-12 ngoba kwi-league ngeke sisayiwina i-league kule sizini, siphelile i-league. Abantu abasesene-chance njengoba bengishilo ukuthi yi-Pirates, i-Steelers, iSkhukhune, ya, neMaZulu. Kodwa hhayi, namaZulu ngeke asalunga ngoba ana-22 game. So bakubhede thina esina-Nakhoza, hhayi angeke asalunga nawo, sekuphelile, sekuphelile iy'ngane zakwethu. Sesiyobona next season-ke batawethu. Hha, kwabuhlungu, kwabuhlungu, kodwa-ke siyabhilda thina for i-next season. Yilapho esifuna sibona khona ukuthi u-coach wethu usiphatheleni next season. This season, ya, nisale kahle iy'ngane zakwethu.